sibizelwe enkonzweni ukuthi sizosebenza kune function umuntu nomuntu ayinikezwe yona. When you are given the function of being a leader, it is a function. Ukuthi kusho kumele wenze something akusona isikhundla, it is a function. So that kuzoba khona inqola izokwazi ukuhamba ihamba ngama functions. And wena umube unikezwe leyo function owakho umsebenzi ukuthi uqhamuke nama ideas, uqhamuke nama plan, uqhamuke nezinto ozozenza so that into onikeziwe yona, ifunction onikezwe yona izosebenza. If nikezwe a function of being a worshipper, you are not a worshipper only on Sunday. You are not a worshipper only on Sunday. Uma usikepe ngenza iphutha ngelinye ilanga njengami lokuthi angayipractice keyboard during the week, uyohleze edlala isitayile esisodwa. Uyabona nje mina manje kuthiwa ngidlala ichweke, ngeke ngize ngikwazi ngoba akuyona into engiyipracticeayo, akuyona into engiyenzayo. For anyone to grow enkosini kumele kube khona some